Siyabingelela bazalwane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Thank you so much for tuning in. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu bafowethu. uNkulunkulu ke umile njalo engathi angaqhubeka bafowethu anifihle njalo lapho emakhaya. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ke. This is a Christian platform. If umzalwane ngihlezi ngicizelela ngithi if you are a Christian, I can assure you ukuthi usendaweni right kakhulu. This is a platform leyo la suke sikhuluma khona ngazo zonke izinto ezithinta ibandla, ezithinta umzalwane, ezithinta umphakathi njalo njalo. Ikakhulukazi nje in a Christian community. So siyabonga kakhulu. Today ke I'm joined by abafundisi bami la esizoxoxa nabo. But before siqale ngithanda ukuthi ke sicela umusa enkosini ukuthi sikwazi ukuthi sikhulume kahle egameni lika Jesu Kristu. Baba wethu engcwele siyabonga ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Sihlangene ngalolu hlobo siyathandaza baba ukuba uvele ngamandla, uvele ngayonke indlela ofisa ngayo nakulezi ingxoxo ezenza kule ndawo egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu onamandla onke, makuvele wena uNkulunkulu wethu engcwele ngoba konke lokho sikwenza lana kungenxa yakho futhi senzela wena ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Amen. Yes, ngicela uflip screen sakho nje ngapha usithi kancane ukuze singasiphazamisi ngala soloko siyibuka lapha escreenini. Yes. Yeah. Angithathele ithuba ngiqale ngompostoli. Baba umpostoli ngikubingelela. Amen. Niyaphila baba? Siyaphila. Hey wajani. Ay konakele kakhulu ke namhlanje. Siyaphila. Yabona kusukela I think 2017 kwakudala ngifisa ukwenza ingxoxo ezikanje izulu lohlobo. It's been years but lo ngiziye for the first time ngenza ingxoxo so ngakunele vision lesukela 2017 2018 ngathi ngiyizama ngayiyeka because kwakunomsindo omkhulu leza ikhadi because khona abanye abafowethu abakhona le KZN ngangithi ngifuna ukwenza ingxoxo nabo, ngangifuna ukuhlanganisa ama charismatics nama reformers. So ngayiyeka nxa ukuthi umsindo wawumkhulu kakhulu ngaleso sikhathi ngabona ukuthi ngoba ngathi ngikhanda iplatform yempi. So I decided ukuthi ngiyeke. So ke it's high time ke manje for the first time njengoba sengenza manje ku 2026 inkulumo ngxoxo engizenza ngalolu hlobo. So sizoba nazo ke lezi inkulumo nje every week soba neinkulumo kanje every week. Angithathe lithuba ngibingelele umfundisi wami. No, siyabonga kakhulu mfowethu. Ngiyaphila kakhulu, ngiyajabula kakhulu ukuthola leli thuba. Yes sir. Yeah. Ngizothanda ukuthi ke sivele singene straight enkulumeni ingxoxo yethu esinayo lapha namhlanje. Yeah. Sizikhuluma ngebandla lika Kristu. Exactly. Sathi masikhuluma kuqala wangitshela wathi now ubuye ebandleni lika Kristu. Yeah. Nami nginomlando webandla lika Kristu. Yes. Kanti futhi ke lana ngabiza bambatha ke vele ke oyili ibandla lika Kristu. Njengoba sinayo lapha namhlanje. Engifisa ukuthi ke sikhulume ke ngali ibandla lika Kristu. Mhlawumbe ke ngiqale ngawe nje uma suke sikhuluma nje sithi sikhuluma ngebandla. Ngiyakhumbula ezinye zezinto wangivezela zona kwaba ukuthi ebandleni lika Kristu akumele kushawe izandla, akumele kuthandazwe sonke. Abantu besifazane kumele bashumayele njalo njalo. Mhlamba usidwebela isithombe ngalolo hlobo lwebandla and then ke bese ke nginikeza nobambatha naye asilele foundation bese singena straight ke kwinkulumo yethu. Okay. No, ngiqale la ngibonge ithuba njengoba ngeke ngabonga. Yes sir. Uma sikhuluma ngebandla, number 1 sikhuluma ngendlu kaNkuluNkulu. Sikhuluma ngomzimba kaKristu jikelele. And then ke uma ke sikhuluma ngebandla sikhuluma ngabantu ababiziwe bebizwa ngevangeli ukuba bazokhonza uNkulunkulu. And then ke mabebizwa ngevangeli beza bengaphethe lutho, kuyibo nje siqu. Okay. Kungukuthi sebelandelela izimiso uNkulunkulu ayimbekile ngokweBhayibheli.
and then ke mabe fika ke la ebandleni ke sebezokhonza uNkulunkulu ngalendlela uNkulunkulu asho ngayo abazokumkhonza ngendlela abazocabanga ukuthi nalecishe right kodwa bazolandela lokho kushiwo yiBhayibheli ake ngibeke nje into eseduze uthi uPaul mawufunda incwadi yabaseKolose 3 verse number 17 uthi konke enikwenzayo noma kungezwi noma ngokubonga noma ngomsebenzi kwenzeni konke egameni lenkosi yabona ke inkulumo ayithi egameni isho ukuthi egunyini kusho ukuthi kulokho enikutshelwe inkosi and then ke ibandla ke abazalwane abenza yonke into ngokwegunya leBhayibheli noma ngokwegunya likaKristu alambulela abapostoli ukuthi abapostoli bafundise bese thina silandela lapho yabona nje incwadi enhle incwadi yabaseEfesu 2 verse number 20 uthi uPaul nakhiwe phezulu kwesisekelo sabapostoli nabaprofeti kusho ukuthi yonke into thina esiyiyo asiqala into entsha yabo asiqala into entsha sakhiwe phezulu kwesisekelo kusho ukuthi isisekelo sesikhona thina sesikhuphuka ngaleso sisekelo noma sesihamba ngaleso sisekelo esibekiwe abapostoli and then ke masifika nje endabeni yokuhlabelela noma yokucula kumele sibuke ukuthi abapostoli bafundise kanjani uKristu uthini ngendaba yokushaya kweinsimbi if uKristu nabapostoli bengafundisanga indaba yokushaya kweinsimbi ebandleni asikwazi ke thina namhlanje ukuyiqala siyenze and then ke uma sikhuluma ngendaba yabesifazane ukuthi abesifazane asibavumeli kanti bayibethi nina nibavumela abesifazane ukuthi baye phambili ngithi mina no nami ngiyathanda ukuthi abesifazane baye phambili kodwa izwi likaNkuluNkulu alivumanga kanjalo ikhathi eziningi 1 Corinthians 14 verse 33 kuya ku verse 36 uPaul uyanqaba ukuthi owesifazane aye phambili 1 Timothy chapter 2 verse number 11 uPaul uyanqaba ukuthi owesifazane afundise noma abuse phezulu kwendoda ngakho ke ngaleso sizathu asikwazi ukuthi ebandleni sithi owesifazane akahamba uma phambili afundisa amadoda angabafundisa abanye besifazane akusiyona inkinga and then ke kodwa mase kuthiwa sekuhlangene omama nobaba alisavumi iBhayibheli kanjalo uyabona ke iyona ndlela leyo nje ibandla esilibuka ngayo ukuthi ibandla abantu ababizwe ngevangeli beza ebandleni bengaphethe lutho bazothatha izinto ezishiwo izwi ukuba bazenze yabona incwadi yabaseFilipi 4 verse number 6 uthi uPaul enakufunda kimi nakuzwa kimi kwenzeni lokho khona uNkulunkulu wokuthula eyokuba nani ngamagama kaseduze yonke into esiyenzayo namhlanje kumele kube into efundekayo ngombhalo baba umpostoli thina sesibe nayo episode sakhuluma ngebandla mhlawumbe nje sesovele singene kulokhu umfowethu akushoyo khona ngapha ezinye zezinto ezivela kakhulu indaba zabantu besifazane nokuyinto kusazovela ezinkulumo eqhubeka nakho angazi noma ngingakhuluma hayi baba okay ibhola selingakuwe okay mina ngiyabonga nami ngibingelele futhi ubalaleli balolu hlelo angithi ke uma sikhuluma ngebandla asikuhlanganisa ibandla nezinto ezenziwayo okay mangithi izinto ezenziwayo ukuthi akungenzi ngabe sebandleni ukugida okay akungenzi ngabe sebandleni mhlambe ukuhlabelela okay iningi ngabe into ibandla nje umuzi is a house of God manje alakhiwa izinto lakhiwa uJesu negazi lakhe ngeke ngachaze ukuthi ukuthi ibandla livela ngoba kuhlatshwe uJesu nebenabo abafundi ahambe nabo akazange ababize ngebandla engakahlatshwa ingakho ethi kuMateyu 16 zokwakha ibandla lami usho bakhona labantu ababizwa apostoli sekukhona ngishaba lokho zakhona abafundi baningi mawufunda ngokwelokho kuthiwa kwakuna 120 ababelandela uJesu so uJesu uthi ngizokwakha ibandla lami shothi alikho noma bekhona abalandeli kodwa yini ethi uJesu kwakha ibandla ukuthi ibandla alakhiwa izinto
alakhiwa ukuthi balandela uJesu, alakhiwa ukuthi bahamba noJesu, alakhiwa ukuthi bahlabela noJesu olwenza noJesu izinto. Kodwa uyibandla lakhiwa uye enga-involvanga umuntu. So ibandla ufanele ukuthi indlu yakho iqede bese ngena abantu phakathi. Mase bephakathi abantu bangena nezinto zabo. Sekufanele kukhuzwe endlini lokho akwenzeki. Akume into yokuqala lokho lesihlukanise ibandla nezenzo ezenziwa phakathi ebandleni. Okay. One, mina ngabamukela bonke abantu abathi umuntu ngisebandleni kakhulu ngiyamamukela. So okunye okulandelayo umuntu nje ngivele ngibona akekho endlini othi usebandleni kodwa benegama linye elingekho ngokweBhayibheli uthi ibandla uJesu wathi ngizokwakha akasho ukuthi igama lalo yini wathi ibandla lami. So sicina lapho ngabona sekunokunye ke ikhani ngiqala cha kulona. Kodwa mayithi ngisebandleni akukho kunye nethi bese kuba khona into esingahambi ngendlela engihamba ngayo noma mhlawumbe ngiyibona ishwe yizwe bese angimjaji ngalokho akekho ebandleni. Ngithi ufanele ukufundisa ukuthi azi ukuthi ebandleni kwenziwani. Yeah. Alright ke ngize la ekuhlabeleleni indaba yokuhlabela inkulu kabi. Uma ngabuza yena ubaba ukuthi baba Khoza. Uma ngabuza yena baba Khoza ukuthi kuthiwa sihlabelele. Kusho uPaul akayi1 indaba yokuhlabelela. Kuthiwa sihlabelele then sihlabela kanjani? Oqala ukuhlabela kanjani amaculo swathatha amaculo swahlabelelayo. Ngisa number 2 ngithi ke masithi akudlalwe insimbi likuphi lelo verse elisho njalo. Nama ngifunde iverse lithi no ungayishaya insimbi la noma ungashaya izandla lapha kusho iBhayibheli. Angithi singabantu ibandla likusivumene esisha. Yeah. So njengoba sikhuluma esisha funa sibuka izinto ezixabanisa ezakho abantu. Yeah. Ukuxabanisa ukuhlephula umzimba kaKristu. Gcina abantu sebasakhozi together babanga into izinto abanye bayanyanya bayithandi bese bethi iBhayibheli lithi asifuneki kanti yibo abangayithandi. Ngengakhonza nabanye abantu abathi umuntu ogqoke ibhrukwe uyesogweni engilaleleke nami ibhrukwe angilithandi. Angilithandi futhi akangiphathi kahle umuntu ogqoke ibhrukwe ekholo. Yeah. Kodwa angithi akayi ezulwini ngoba lekho ivese lisho njalo. Elithi umuntu ogqoke ibhrukwe akayi ezulwini. Ngiyangithatha ukuthi njengoba ngiqhamuka eKZN ngisuke ngakhonza ngafika nakubelungu. Yes. So abelungu kufana nemvelo yabo ugqoka ibhrukwe. Ngeke ngithi agqoka isketi. Yes. Ngoba lekho ivese ligqoka isketi umuntu. So manga umfice njalo angisho ukuthi akethe bandla akuyona into engangihlukanisa nayo leyo. Ngithi angizokhonza na ngoba ugqoka ibhrukwe linyanywa yimi neculture yakithi eMtuba la ngivela khona. Kodwa nje namhlanje ibhrukwe ligqoka yibo bonke abantu. Kodwa angiphinde futhi ngisho angilithandi. Ngisho ebandleni ngiyasho ngibathi abafowethu ibhrukwe asiligqoki asikalivumi. Kodwa ngeke ngimlahle umuntu ngithi uyesogweni engimthole egqoke ibhrukwe. Yeah. Ngiyangizwa kahle kodwa nje mina ngokwami angilamukeli futhi angilithandi. Futhi ngesikithi ngapha ngakithi wagqoka ibhrukwe vele usuzitshela ukuthi ungomunye uhlobo bakubiza ngesifebe bathi isindindwa wanjani uyabona. Ngeke ke silivumele into ngisho imvelo yethu engayifuni ukuthi ioperate ebandleni engamahloni. So kodwa angisho ukuthi umuntu esogweni ngalokho. Bese ke ngifuna ukuza lapha nje ngiqonda ukuthi yini eyenza ubaba uKhoza angayishaya izandla athi ayishawe izandla. Yeah. Yini angifundise nami ukuthi babumbatha izandla kayishawa noma ke instrument ayishawa. Sibena abafowethu lapha athi siqoqa ngabo ofunk. Bamejala kakhulu ibandla ngalokho ukuthi ibandla akushawa isound akunjani manje bese ngithi ke mhlambe ake sibuke ngoba mina ke ngikhonza na wonke umuntu osebandleni nalabo abathi uma uthanda nje uyaguqa nje ngivele ngoba nginamadolo
ngivele ngiguqa angeke ngibange futhi awubuhlungu abuhlungu angeke ngiagwishe indaba yokuguqa ukuthi hayi angeke agwishe lokho ngivele ngiguqa ngangitshela ngisho ingane zami ngihamba nazo etendeni ngithi uma sifika endaweni bethi kuyathwala ekhanda oyintombazana faka iduku ekhanda ngithi nalo ikhanda nawe neduku liyathenga uthenga iduku ufaka ekhanda singakhulumi ngalento engasikhulumisa into singamemezeli bevangeli senza noma yini esimasifikwe endaweni ezokwenza ukuthi lingathiyeki ivangeli ngathi so ke mina ke angithi ke lento ayikhulumayo abayikhuluma because baningi abafowethu esinabo ebandleni kodwa sihlukaniswe nje ukuthi abanye bathi isidlo kasidliwa abanye bathi isidlo siyadliwa abanye bathi babhabhadisa umuntu bamlalise phansi abanye bathi hayi mayicwilile nje kuningi bathi kuyagoqwa strictly mangagoqi uyabona kuba kuningi so mina ngifuna kulesa ibane nje because ukuthi ubale indaba yokushaya izandla nensimbi yeah mhlawumbe oyiphendulela lapho yeah okay ngiyayithanda indlela ubaba uMbatha iveza ngakhona yabona mawufunda incwadi kaFirst Peter okay chapter 4 verse number 11 uthi uPetro uma umuntu ekhuluma makakhulume njengokwamazwi kaNkuluNkulu futhi uma umuntu ekhonza makakhonze ngamandla awanikezwe uNkulunkulu and then ke bese mawuqhubekela phambili ubheka incwadi yesibili kaPetro uchapter 1 verse number 3 lapho uPetro uthi njengokuba amandla akhe obuNkulunkulu esinikile konke okuqondene nokuphila nokumesaba uNkulunkulu right ke uma ke siya eBhayibhelini siyobheka indlela yokukhonza sinemqondo emibili one siyobheka isibonelo iexample two siyobheka umyalo ukuthi ukhona nomyalo othi yenza kanje okay awukho alright sikhona isibonelo esithi napa bakwenza hayi ke noma umnyalo ungekho kodwa isibonelo sikhona singakwenza okay ke sibuye ke size endabeni yokucula mawubheka incwadi kaMateyu 26 verse number 30 to 31 uJesu lapho mayiphuma nabafundi lithi iBhayibheli bahlabelela ihubo elisha noma igama elisha baphuma bahamba baya kuphi entabeni yomnqumo lapho kwakungekho insimbi babehuba ngani ngemlomo yabo number 2 mawubheka incwadi yabaseKolose 3 verse number 16 yes uthi uPauli masihube ngani ngemlomo yethu yabo uthi izwi likaKristu alibuse ezinhlizweni zenu nifundisane ngamahubo nangesihlabelelo nangamaculo okomoya kanjalo nasencwadini yabaseEfesu 5 verse 19 kukhulunywa ngani ngokuhuba ngomlomo and then ke uma ke sihuba ke ngomlomo kanjalo asikho ke isibonelo eTestamenteni elisha lapho kuhutshwa kushaywa insimbi lapho kuhutshwa kushaywa izandla yabona incwadi yesambulo 22 verse number 18 uthi uJohane mayiloba lapha mayiseyivala uthi ngiyafakaza mina kubo bonke abezwayo amazwi alesi siprofeto ukuthi uma ekhona owenezelayo kulokhu okulotshiwe la uNkulunkulu yokwenezela kuye izinhlupheko zonke ezilotshiwe kule ncwadi futhi noma ekhona ophungulayo uNkulunkulu yokuphungula kuye isabelo sokuphila emthini okuphila right ke yabona ukucula ngomlomo nokushaya izandla izinto ezimbili lezo okay ungayishaya izandla ungaculanga yabo ungacula ungayishayanga izandla okungukuthi makungathiwa labantu abakule yandlu benzani kuzothiwa bayacula yini lena ekhalayo izandla kusho ukuthi bashaya ini izandla noma bashaya ini insimbi umbuzo uthi ubani othe shayana insimbi shuthi ngamanye amagama leyo kushaya izandla nuyishaya ngoba iBhayibheli lingayivezanga ngoba phela akukho la lisingayishaya izandla mfowethu into njoba ngiqale ngathi into engenamyalo engenasibonelo yenziwe eBhayibhelini awukwazi uqala into entsha because ngithema saqala ukukhuluma ngathi ithi incwadi yabaseEfesu 2 verse 20 sakhiwe phezulu kwesisekelo sabapostoli uma abapostoli bengayishayanga insimbi bengayishayanga izandla bacula ngemlomo
nathi namhla kufanele sicule ngemlomo. Ayibambe lapho ke. Babumbatha nathi futhi ibandla lika Kristu kumele lenze konke. Okay, ngayibuza kanjani lento? Ibandla lika Kristu kumele lingakwenzi lokho iBhayibheli lingakushongo nakhonke. Yeah, ake ngithi ubufishane bethu kwesinsikhathi njengoba singeyena uNkulunkulu bese sicwasana ngezinto ezikathi sho. Ake ngithi nje uma ethi kuyisibonelo la lahlangana phi ibandla lakhonza kwashunyayela njengoba esuke eshumayela yena ubaba enkonzweni lapho kwahlangana khona lakhonza ibandla yena angiveze isibonelo ukuthi alright la bahlangana bazana bakhonza bahlabela bathi bangayishaya insimbi ngoba okokuqala nje akukho isibonelo angangiveza uJesu kuphela ene uzucabanga ibandla belingekho lapho kwangakabikho ibandla lama gospel awu4 alikho ibandla lapho alikaqali so iningi into ekhulunywa kulama gospel awu4 ezingasifaki thina njengabazalwane uJesu wayephendula namaJuda nje la siqala khona ungena thina singena encwadini yezenzo ukuya phambili la qala khona singaqala siede khona yonke into esiyenzayo sibukele emuva ukuthi emuva kwakwenziwa kanje kufana ukuthi mangathi engakho mina ngakhoda amavesi asemva ngilo ngihlupha mangikhuluma nabazalwane ngiyangithi umzana akasebenzise lento uNkulunkulu amnika yona lento okuthiwa iwisdom hlakanipha lokho kaNkulunkulu one akukho la ibandla lahlangana khona la khonza kwashunyayelwa ngaphandle kwala kuthiwa kuphona uPeter washumayela kwaze kwayindoda phezulu lo uPaul nakhona asizwa lutho iformula ukuthi bakhonza ngayiphi indlela asitholi bayikhala insimbi noma zazakhona noma behlabelela noma bengahlabeleli ukhona ibandla likaKristu engilaziyo abahlabeleli iyakuhlatshelelwa ngoba phela akukho isibonelo esithi akuhlatshelelwa bakwamakhutha bagcwele bavele bangene bese bevele bahlala phansi bangami ngenyawo bafundi ukube bafundisana iBhayibheli ukuthi bafundisana angibachithi indlela ababona ngayo abakodwa into efike ibe inkingi uma iseqala umuntu eshaya abanye abantu ngento naye ayenza ingenaso isibonelo ngokuthi njengoba mangathi nje uma sithi ayishawa izandla ebandleni ukusho ngane liphi ivesi ayishayo kuphi laba abahlangana khona abapostoli bakhonza noma ibandla lakhonza ngokwapostoli kwavulwa ibhalo kwashunyayelwa kwase kuyaphunywa or kwaculwa ebandleni ngoba sizwe ithi anibofundisana lapho umyalelo lo akukhonzwa number 2 kuphi lapho nje masingabanga sithi kuphi angeke kufana nokuguqa mawukhuleka bakufundisa abantu bathi uyaguqa mawuthi ufuna ivesi elilodwa elithi mawukhuleka boguqa alikho kwenzeka lento nami engiyenzayo nabo abayenzayo ngangibuza abanye osako sinabo lapha ekhaya eMatuba mabekhuluma ngendaba yokuguqa lana izulu emangcwabeni amanzi agcwala phansi ogibela phe kwentaba umuntu wathandaza ngathi mina hayi shuthi umdlalo makumyalo kaNkuluNkulu wephuleleni waye belini izwa iBhayibheli liguqa mawuthandaza angithi kusho wena uthi iBhayibheli enye into asibuke into njengalento abafazi ukuthi abafazi abakhuluma iBhayibheli ithi ngothela umoya wami phezulu kwenyama yonke that's a prophecy yeNew Testament le yeso iTestament ngothela umoya wami phezulu kwenyama yonke bese lithi iBhayibheli amadodana enamadodakazi ayo prophet bese ukuthi abadala baphuma amaphupho uyabona uma kwenzeka le nto eyenzeka eJerusalem uPeter futhi uyasukuma uthi ke kwenzeka lokho okwashiwo usho ukuthi inyama yonke wonke umuntu unani manje unomoya kaNkuluNkulu abazalwane bethu ebandleni balifunda kahle iBhayibheli kakhulu kodwa balifunda baxubene nombango wento ethile ake ngize la incwadi yamaKorinte le ncwadi ilungisa isimo akusi incwadi akunothi uPaul wayibhala nje i-report eqhamuka kwabendlu kaClo eza kuPaul ukuthi ebandleni baclaima equality ulingana so wasethi ke kwi-meeting yabazalwane kuba kwi-church meeting akathulo wesifazane uma ngifakaze wesifazane ebandleni uyakhuluma
uyakhonza mningi amavesi angawasho. 1 uPhoebe kwakumzalwane ekhonza ebandleni. uPaula uthi mamukeleni. Aquila noPriscilla bakhonza. Ngisakhuluma nje emahlathini ebandleni. Then bese ngiza ke no la ukuthi encwadini kaTimotheo akayithasha alithi iBhayibheli akangayiphambili. Lithi angafundisa abe namandla phezu kwendoda. There is a difference between ukushumayela nokufundisa. Okay. It's a big difference ukuthi ame lapha athi ukufundisa kususa umuntu somewhere umbeke somewhere. That's a teaching. Kodwa ukuthi akhulume ame lapha phambili ukhuluma alinqabanga iBhayibheli. Ukuthi alinqabanga asiyencwadini yokuqala yamaKorinte chapter 11. Lithi inhloko ya wonke amadoda inhloko kaKristu uNkulunkulu. Bese inhloko kaNkulunkulu kaKristu ethini inhloko kaKristu uNkulunkulu. Inhloko ya wonke amadoda uKristu. Inhloko yesifazane indoda. Bese indoda esikhuleka iprofeta imbozi ekhanda ithela amahloni ilokho ekhanda layo. Bese kuthi ngezansi owesifazane osuke eprofeta eprofeta ekhuleka eprofeta engambozile ekhanda. Lithi iBhayibheli uthela emahloni ikhanda lakho uthi mina uhlaza indoda yakhe. Ngoba phela inhloko wesifazane indoda ngithi. Shothi ke mayenga eprofeta prophet engambozile uhlaza indoda yakhe hayi uKristu. Indoda ehlaza uKristu mayithwele. So ke asibuke lamagama awu2. Indoda ya prophet ya prophet. English it when proclaim the God's message in public. Engambozile ekhanda uthela amahloni ekhanda. Shothi owesifazane eBhayibhelini lithi he can proclaim God's message in public. Uyabona? Kusho ukuthi ngamanye amazwi asikunakuye ukuthi umboze nomambozana kodwa lithi noma she can proclaim God's message. Meanwhile thina sithi akalungela athula afika lapha abesithombe nakathuli nakona. Labantu bathe kathuli mangambuzi ubaba ukuthi uyathula ni kwelakhe ebandleni lakhe akathuli. Asimbuze. Yazi mawusho kanje mfuni wena mfowakhoza uthi asikwenzi lokhizwe lengakushonga. But nangu uthayi uqokile. Kukhona ezwini lakho nokuthi ufaka uthayi. Uqoka uthayi. Uyabona ke asikwenzi izwi elingakushongo. Ukuba kube isifundiso uthaya usisi isifundiso. Okay. Ngeke ngithi uma ungawufakile uthayi awenzi kahle noma awukholwa. Kodwa uthayi ngiufaka as formally ukuthi kuba informal. Mangathi nje ke ngenze example njengana ngobaba uMbatha akawufakile uthayi. Ngeke kube khona mhlambe iqha noma inxeba engimbona lona ngenxa ukuthi uthayi akawufakile. Okay. Kodwa uma ingathi ukufaka uthayi akusiwona umyalo yabo or ukufaka uthayi iBhayibheli alikuvumi yabo sekungenye into leyo. And then ke masiza ke kule nkulumo le ubaba uMbatha ayiphendulayo. Number 1 siqale kulena yokuthi ibandla alikaze lahlangana kuthiwe lihlangene liyakhonza yabo bese kuyabonakala ukuthi ibandla okay nathi lihlangene lenze kanje ibandla ngombhalo masiya ngombhalo kuyavela lihlangana. Ake ngikwenzele example incwadi lena aqeda ukuyikhotha nje uFirst Corinthians 11 le yankulumo le elapha kuFirst Corinthians 11 uPaul uyaveza kuverse 17 na kuverse number 20 uyaveza ukuthi lana kukhulunywa ngokuthi mangabe kuhlangenwe yabo ukuthi mangabe ibandla lihlangene. And then ke uma ngabe ke sikhuluma ngokuthula kowesifazana ebandleni yabo ukuthi incwadi kaFirst Corinthians 14 incwadi kaFirst Corinthians ikhuluma 14 icontext yakhona ikhuluma ngokukhonza edlangala le noma ngokukhonza obala ukuthi abazalwane mabekhonza kumele kwenzekale kanjani yabo ukuthi okay kuba khona umuntu oprofetayo
kube khona ohumushayo. And then ke inkulumo ke iyaveza ukuthi okay umuntu kumele maye a prophet emile mangabe kungukuthi khona osukumayo lo obekade emile akahlale phansi kusho ukuthi kuba nani neorder. Okay. Yeah, lapho kuvezwa iorder ukuthi bengacithi beprofeta bonke yabo ukuthi okay makukhona omile kwakhona osukumayo akahlale phansi lo bekade emile. Number 2, mawubheka indaba yokuthula kwesifazana mfowethu, mawusuka kuverse number 33 uthi uPauli uNkulunkulu akasuye owani owesiyaluyalo yabo athi ke njengokuba kunjalo emabandleni onke abangcwele angimvumeli owesifazane ukuba afundise nokuba akhulume ebandleni. Bese ku verse number 35 no verse number 36 ethi lelizwi laphumela kinina nodwa na eAkhaya na. Iqiniso lithi uyabona kusuka eTestamenteni eDala wayengakazi owesifazane wama phakathi kwamadoda wakhuluma ngendaba kaNkuluNkulu athi uJesu ngumuzwa la ngaphakathi emile amadoda ehlezi phansi eTestamenteni elithi yayingakazi yenzeka into enjengaleyo. Kodwa leyo nto leyo yayiphethizwa abazalwane eKorinte. Yingakho ethi uPauli njengokuba kunjalo emabandleni onke. And then ke bese sebuza umbuzo futhi ukuthi lelizwi laphumela kunina nodwa na lapho eAkhaya na lapha eKorinte lafika kini nodwa na. Iqiniso lithi alifikanga kubo bodwa amabandla onke kaKristu wayengasukuma owesifazane afundise amadoda. Lapha ku 1 Timothy chapter 2 verse number 11 ukhuluma into ebalekile uthi owesifazane angimvumeli ukuba abuse phezulu kwendoda kodwa makazi thulele njengokuba nomthetho usho njalo. Kusho ukuthi lento yokuthula kwesifazane ayiqali la eKristwini kodwa indala. Can I intervene nje kancane? Yes. Ngicela ubaba akhulumele kusho iBhayibheli. Yeah. Angakhulumi ajahe lapha afuna iBhayibheli lapha kulokhuza lithi angimvumeli afundise abe namandla phezulu kwendoda. Exactly. Ku 1 Timothy. Yeah, 1 Timothy. Yeah. Kusho ukuthi uyafundisa kodwa hayi uthi abe namandla phezulu kwendoda. Uma lisebe namandla lisho ukuthini kahle njengokumthandazela no kusho khona ukuthi akana right yokuhola indoda noma abe nepower endodeni. Okay. Lokho nje lisho iBhayibheli. Kodwa naseKorinte lencwadi maseKorinte le achaza ngayo ifana ukubuka kahle ngoba yena ebandleni lapha khonza khona ubaba ukhoza bayakhuluma besifazana ngoba uthi iBhayibheli akakhulumi kwelakhe ibandla lapha khona bakhuluma bahleli phansi ake nje uthi monge uJehova bazokuphendula omamakhe abaculi bonke bacula bonke ngeke bangathi bacula lethi nje bavinjwe ekutheni kuphela angakhuluma izwi kodwa angenje khona laba abanye abacula ngeBhayibheli lapha ngakithi bakhona bafuna umzumama ethi entabeni ka uyabona ufunda iBhayibheli ehlabelele ehlezi phansi ufuma amadoda uma ubheda uzwa ngabo behlabela phansi ukuthi okay bacorrecta ngeverse kodwa behleli kuphi phansi uyabona correct nje lento uzwe ukuthi mhlambe ukhuluma lento oyikhulumayo mhlawumbe uthi inhliziyo izinhliziyo zenu masingakade umzathi inhliziyo yenu manga kucorrecta wente izinhliziyo futhi ivezi inhliziyo Okay. ucorrect ehleli phansi. Okay. Manje ngithi ke lemcibi lesithiwa yini lemcikilico esicikilicayo iBhayibheli ngasho sesihlukane sekufanele siyeke manje khoza ngoba qiniso lithi siyayenza into eningi engasho izwi akekho umuntu alithi iBhayibheli mangabe uyokhonza hamba ungena endlini ore yakhe indlu sikesahlala isikhathi eside bangayakhe futhi abakayakhe namanje bona indawo yokukhonzela kodwa bakhonzela endlini zethu uyabona kodwa akayifuni bathi into ewrong wakho isakhiwe ukuthi esokukhonza
bake balaka abapostoli indawo yokonza sekuyayekwa kanjalo sekungenwe endlini ngifaka ngakho indlu yami kahle ngifaka ama-tiles ngifaka icarpet emhlophe bafika necathulo egcwele udaka baqhaphuza bangene khona ngoba bengafuni ukwakha indawo yokukhonzela bethi iBhayibheli kalisho baze bafuna incwadi bathi angithi ne-misunderstand abona nje uma iBhayibheli ulwa liyalwa nalo yeah kuba nencwadi eziningi kabi ezokulwa oyitholayo uyabona iBhayibheli lithi uSolomon wazama ukwakhela uNkulunkulu indlu bese lithi kodwa phezulu konke akahlala emathembeni akhe ngezandla bashaya lapho ke ithempeli ngezandla kodwa bangena la endlini bakhonza uma kunjalo abalingisa amaNazaretha akhe uma bona bangalokhuze bavele bahambe bayokhonzela lapha phandle so enye into nje ifuna sibe nepeace noNkulunkulu ukuze sibuke izinto kahle singajajani nezinto ezingathi shu uyabona namhlanje ibandla laJesu likhulu kabi nethi kuliwa ngemfundiso ezafundiswa abantu abethile ngesikhathi bengena ebandleni beqala kuqalwa umsebenzi ngesikhathi uqalwa ibandla ziningi into zakhahlelwa uyabona nje mina ngangathwala i-television ngesandla kushuma indoda lapha eSoweto lapha eJabulani gcwele istadium abazali basebandleni gcwele ibandla lingabi ibandla laKristu la becela bathi osuba indoda kwamakhathini kwamakutha yashaya ama-television yashaya ngayo endlini ngivutha bhe ngoba ngangenayo ngayithatha iphuma kade beyibukela kusana lento okuthiwa i-bold and beautiful ngayihluthula ngayishaya itsheni phihle ngasuka ngagibela isitimela ngahamba ngakwayo kwamakutha lapha number 419 mangena ngathola inkuzi malanga ebhale eBrown Park itwane lama television qala okuthiwa iBrown Park elikhulu TV engaka kwakhe akade eshaya lapha estadium ngakhubeka kabi ngiqeda ukushada ngihamba nengane ina 1 month ngiyanyiswa bazana basegoli ushaya amaphilisi ushaya yonke into ngabona vele ukhuluma into yokungcwele ngoba ngalesikhathi ngangishisa kakhulu ukungcwele kaNkulunkulu ngavela ngagibela isitimela ekseni sengithutha nempahla zami ngahamba ngayi eThekwini baphoqa ukuthi akhala unkosikazi ongathi ubulewe ngoba ngamhlukumeza ngamthatha nengane encane ngoba ngifuna lento eshinyelo le ndoda ngale ndoda lento akayiphili uyikhuluma egoli eThekwini iphila enye so ngiqonda ukuthi iBhayibheli ihlupha ngoba inkolo ifuna ongathi ungaphola bese ushumayela kahle ngoba uma uyishumayela uvutha iyavutha yonke into eBhayibhelini lonke ivesi oluhlangana livutha ulishaya amabhizela kulimale bonke abantu ngiqonda ukuthi ke mangisho njena ukuthi lento le yokuthwala lento le yokuguqa nokungaguqi ngoba phela angithandazi kumuntu ufuna kangibuka ukuthi ngiyaguqa noma ngigoqaka ngekho umuntu obekiwe la ukuthi gada abagoqayo nevesi alikho lithi mawuthandaza strictly guquqa shothi ufuna singahambi ngemoto mangibona umuntu yoshayisa lapha ufuna ngimise ngiguqe eqala bese uyoshayisa yabo ifundisa zafundisa ziyathothobalisa zenzana zifaka abantu emthethweni ufika umuntu athothobele thina sishumayela endizeni ungena endizeni uthola abantu ushumayela umuntu amukela uJesu endizeni ufuna nje njani ufuna ngilini izihlale phansi ngothandaza shumayela umuntu lokuze yonke indawo usengiqonda ukuthi ngamanye amazwi iBhayibheli lifuna ungathi singaphola bese siyalishumayela ke uyabona uma kufika endabeni yefebe sorry uma ufika endabeni uma ushumayela abayifebe idawu avela ifuneki kodwa once wafika kule level ukuthi usathana angathi usathana ufika la ku level ukuthi uqala abazalwane sibona zonke ifebe uvele uvukelwe yilo moya la ufika khona le mawushumayela ukuthi hayi uzofika umthiya nefebe ufika uyivutha ngikhuluma izinto engibuya kuzo zonke yeah uba nale spirit sokuvuthisa izinto uvuthule yonke into ugcina kuxatshana mina nje mangikhonzile wagcina kuxatshana enkonzweni ngikhumbula ngishumayele ehholo emloko kusemlokodo kuphuphi ngishumayele ehholo ligcwele ihholo dempe lokugunda ushinwele ukhona indoda bathi uButhelezi bathi uBM Buthelezi okay noMpungose bahlelwe isebenzi abashumayeli bonke sihle lapha ngashumayela phambili ashaya ukuthi kwasekwalo njoba umela uhle lapho phansi kuphele wahamba esaloni wawugunda ufumshenini uyishiyelane nesipopozana sayinwele ngishaya abantu ngoba ngiyababona yini amandla lawo ngezwayo yabona ukushumayela amandla wezwa ulimaza abantu abaningi
kanti ngabe wakhile ikhona indlela engangashumayela ngayo le message kodwa ngayishumayela kwathi makuphuma inkonzo kwabizwa kwi-meeting eshesha ngabaleka ngoba nami ngasazophendula ngithini so ngiqonda ukuthi izinto eziningi okufuneka sihlale phansi siphole kahle sikhulume sipholile singashayani angeke nje baba ukuthi wena ngoba awuyishaya insimbi awusezokungena abantu abashaya insimbi zokungcola uqhamukapi insimbi mhlawumbe ke ngimnikeze ithuba kulokho kulokho nje konke mhlawumbe ngakubuza umbuzo mhlawumbe konke lokho ubamba kushoyo okay no ngifuna ukuvela ngalolu hlangothi yes yabona mfowethu ukukhonza mase kufike kule level yokuthi asamukelane akusesikho kaNkuluNkulu lokho mase kufike kwi level yokuthi hayi mani unganaka ukuthi laba bashaya izandla hayi mani unganaka ukuthi laba bashaya insimbi hayi mani unganaka ukuthi laba bavumela abesifazana ukuthi bame phambili hayi mani unganaka ukuthi laba abesifazana baqala amaculo yonke lonto leyo yabo and then ke kusho ukuthi sokukhonza ngokwamukelana yabo kuthi kahle sesiyamukelana thina yabo kodwa asalandeli izwi yabona uJesu ma ekhuluma ku John 7:38 uthi okholwa yimi njengokusho kombhalo yabo okholwa yimi njengokusho kombhalo mawubheka incwadi yezenzo 17 verse number 11 ithi labo ke babe bahle kunabaseThessalonika ngokuba balamukela izwi likaNkuluNkulu ngenhliziyo yabo yonke base beyahlolisisa imibhalo imihla ngemihla ukuba zinjalo yini uma ngacorrecta khoza kule verse oqeda ukulikhotha ukuthi alisho lokho kushoyo kodwa alisho khona lethi okholwa njengokusho kombhalo alisho lokho kuqonde kukho wena imotive yeverse ayisho lokho uJesu ukhotha ukuthi iBhayibheli lithi okholwa yimi angithi umbhalo othi abantu bakholwe ubani uJesu so uJesu akangaqondile ukuthi kholwa njengoba ubona ukuthi umbhalo othi abantu abakholwe uJesu so mase ukhoze likhotha manje ukhotha as if lithi angazi bengayiphi indlela kodwa alisho lokhu akushoyo kupho ngishoyo mina lokho kushoyo usho ukuthi wena uma ukholwa leli verse iqonda ukuthi umkholwa supporta lo ishoyo ukuthi ukholwa njengokusho kombhalo kanti lona lithi okholwa yimi njengoba usho umbhalo noma njengokusho kombhalo ukuthi okholwa uJesu hayi esifundisweni esithile hayi ngokusifundisa hayi ngokusifundisa esithile ukukholwa nje uJesu usho umbhalo abantu abakholwa isifundiso sokukholwa sikuphi isifundiso sokukholwa sokholwa angithi umuntu phela ukuthi akakholwe usho iBhayibheli angithi ke lokho engikushoyo ukuthi angithi ke ma usithi ke ukukholwa njengokusho kombhalo ukukholwa njengokusho kweBhayibheli njengoba iBhayibheli likhuluma ngezinyathelo umbhalo othile uJesu wayekhuluma ngawo not wayekhuluma ngombhalo othile otokholwa uJesu so uJesu wayeqonde lokho ukuthi okholwa nje usho umbhalo uthi imfula yamanzi ophuma eswini sakhe yebo kopha eswini sakhe kodwa ayiqonde wayengacorrect umuntu uJesu lapho uJesu asiqali la kwimind yokukholwa uJesu usuku lomkhosi loliyana wamaJuda amaJuda akhona eze kuphi emkhosini and then ke 37 uyasukuma uyama uyakhuluma uthi uma ekhona omileyo akeze kimi aphuze yabo uthi ke okholwa yimi uzisho yena njengokusho kombhalo eswini sakhe kuyogobhoza imfula yamanzi aphilayo buka mawubheka incwadi kaLuka 10 verse number 25 and 26 isazi mthetho sibuza uJesu noma silinga uJesu ukuthi ngenzani kuba ngidle ifa lokuphila okuphakade na uthi uJesu ufunda kanjani kulotshweni emthethweni ngiyavuma ukuthi iBhayibheli lele selifundayo mina nawe namhlanje ngenkathi uJesu ekhuluma emkhosini la lingakabikho iBhayibheli leli la lingakabikho iBhayibheli leli esilifundayo kodwa inkulumo engiyilandela lapha ukuthi ukukholwa komuntu noma ukukhonza ke komuntu akube yilokhu mangithi ushaya izinsimbi ukuthatha apha embhalweni
esifundisweni sika Kristu nabapostoli. Mangakubuza ke ngithi ke Mana ke babungayishaya. Mana bayishaya uthathaphi wena. Ngifuna ukuqedela la. Ekuthenini ke mangubuza kanjalo. Ungakuviki. Yeah. Yabo, ungakuviki. Shona ukuthi ngikuthatha la embhalweni. Noma hayi akukho. Ukhona. Yabo ukuthi angishaye izinsimbi. Ukhona. La ngibamba nje ufuna ukuveza. Okay. Angithi mawufunda amahubo nje. No, angithi ngithemini. Okay, ngizokuphendula lapho kodwa bengisakhuluma ngebandla lika Kristu. Okay. Besisakhuluma ngebandla lika Kristu. And then ke mawusuthi amahubo sewukhuluma manje ngesivumelwano esidala. Yabo. And then ke buka ke incwadi yamaHebheru 7 verse number 12. Uthi umlobo wencwadi yamaHebheru 7 verse number 12. Uma umthetho uguquliwe kuyadingeka ukuthi kuguqulwe nani nomthetho. Yabo. And then ke thina namhlanje njengoba sithi mana ke khoza mfowethu angithi sihamba kahle nje. Uthatha uDavid naye ukuthi wayesephansi komthetho. Wayephansi komthetho uDavid. Uyamazi ukuthi uDavid sengisho ukuthi nje wamstudy uDavid nje yena yedwa. Ukuthi umfunda nje ngaye uDavid bese ubona ukuthi ngabe mawukhuluma ngomthetho uDavid uphansi komthetho ngani incazelo umthetho so5 eBhayibhelini noma so4. uDavid wayephila ngaphansi komthetho owanikezwa uNkulunkulu ngoMose. Yeah, ake ngithi ke baba angithi imithetho usencwadi lezo4. Incwadi yamahubo izimele, incwadi yamahubo ayikho phansi ayibalwe emthethweni. Mawukhuluma incwadi yamahubo ayiseke ngoZakhariya olokhuza abekho phansi komthetho labantu labo. Umthetho ukulamagosi kulencwadi ezo4. Okay. Leviticus, Exodus, Leviticus, Numeri no Deuteronomy. Umthetho lapho siyabalwa kana Genesis. Naye ubalo wes5 ngoba ubhala umuntu oyedwa kodwa umthetho kulezi ncwadi ezo4. Okay. Uma uzoqala manje ukhuluma ngoDavid into ekhulunywa uDavid phansi komthetho. David ikude kabi uthi ake ngithi nje mayithi wathi uJehova enkosini yami. Ubani ongasho lokho akusumprofeti loyo akakhuluma manje mayithi inkosi yathi enkosini yami hlala ngakwesokunene sami ngize ngenze zakho ukhuluma esephansi komthetho nomprofeta ngoKristu. Mhlawumbe ke ngenze nje ukuze sikwazi ukuthi lento yethu sigoqe kahle kulesikhathi esisalela. Yes, mhlawumbe ke nginikeza nje imizuzonyana uziphendulela kuloko. Okay. Uyabona mawubheka incwadi yamakhosi okuqala. Yes. Usahlo number 2 verse number 2. Ngifuna ukuphendula lephuzu uBabshando athi uDavid wayengekho phansi komthetho. Yes. Uthi uDavid lapha wase kufike izinsuku noma wayesebona izinsuku zakhe seyisondele ekufeni. Lithi iBhayibheli waseyala indodana yakhe uSolomoni ethi qina ube indoda mina sengihamba indlela yawo wonke umuntu. Uthi ke mayithi ayiqine uyasho ke ukuthi igcine umthetho kaMose. Yabo igcine umthetho kaMose. Yabona nje wonke umuntu obephila eTestamenteni ngikwenzele kanje lesikhathi esifishane. iBhayibheli lihlukene igaba ezintathu. Kukhona isigaba sokuqala esisibiza ukuthi isigaba sokhokho. Okuyilapho uNkulunkulu ekhuluma kusukela ngathi nje kusukela ensimini eEdeni kuza entabeni eSinayi uNkulunkulu ezonikeza uMose umthetho. And then umthetho ungakaveli lapho kwakuyisikhathi lesibizwa ukuthi isikhathi sokhokho. Kusuka entabeni eSinayi kuya esiphambanweni lapho ukhuluna ngomthetho kaMose kaNkulunkulu awunikeza ngoMose. Okungukuthi noKristu uphile ngesikhathi somthetho. Yizwe incwadi kaGalatia 4 verse number 4. Incwadi kaGalatia 4 verse number 4 ithi sekufikile ukuphelela kwezikhathi uNkulunkulu wathumela indodana yakhe ukuba izokuhlenga abaphansi komthetho. Yabo. And then ke mawubheka incwadi kaMateyu 4 verse incwadi kaMateyu 8 verse number 4 lapho uJesu kade ephilisa umuntu ophethwe uqhoko. Mayiqeda kumphilisa uthi akahambe lo muntu ayonikela okweshumi njengesiyalezo kubani kumpriest. Leyo nto leyo eyakuphi leyo nto leyo eyasemthethweni. Okay. Kodwa ke uJesu eyikhuluma la kuMateyu okusho ukuthi ke
uma sibuka uJesu uphile ngesikhathi kusebenza umthetho Okay. and then uDavid uphile kusebenza umthetho. Yebo. Okay. Ngicela Ngicela uvumelana naye umfowethu. Yes. Kodwa uyavuma yini ukuthi umthetho base bewuphulile ngaleso sikhathi? ngaliphi? One angithi kunencwadi engiqale angifundanga la. Yeah. Lapha athi khona ukuthi umprofeti ngekwenza esisho sivumelana. Uyachaza isizathu ukuthi uma uNkulunkulu enza imali esisha nendlu kaJuda incwadi ka31 ulenza Jeremiah uthi uma enza imali esisha ukuthi basephule isivumelwano sakhe noma waye uNkulunkulu mawubheka ke ufunda uyathola umuntu nomuntu bephile yakhe indlela kungasagcinwanga umthetho kaNkulunkulu kodwa bathini idispensation inloku isikhathi kwangesikhathi somthetho shuthi iperiod yomthetho yonke kodwa khona ungeke uma sebeprofeta baprofeta nesikhathi sawo umthetho kodwa abasakhulumi ngomthetho bakhuluma ngento ezayo engafani nomthetho no Jesu ufikile ngesikhathini somthetho kodwa uJesu akazange aboshwe umthetho noma akazange ingakho wathola icala ngoba esikhathini somthetho akawugcinanga umthetho kwase kuyisikhathi somthetho kodwa leso sikhathi sasishintshile ingakho ngithi uJesu uma efika nje akangqala ukuthi uJesu uma efika uJesu ufika exact umthetho kukhona abantu bomthetho kodwa bangawugcini abaqala ungathi bayawugcina mase bebona uJesu enza izinto bathi ngesabatha kungakwenza ukuthi kukuningi bona bakwenzile ngesabatha ngivumelana naye kumfowethu uma ekhuluma lokho kodwa lama igroup lezi ayishawa uDavid ayengayishaya ethempelini wayengayishaya enkonzweni wayekwenza le ecula edumisa uNkulunkulu. Nansi into efuna ukuyibuza ke mhlambe lo mbuzo ufuna ukubhekisa kwena lento ayiveza ubambathi. Uma sishaya izinsimbi ngabe siyesiwele esonweni ilanga lokho. Mfowethu incwadi ka1 John chapter 4 verse number 3 ithi bonke abenza isono bayeqa nomthetho ngokuba isono singweqa umthetho. Muphi yabo uthi insimbi ayishaya no ngifuna ukuthi umfowethu ubuza ukuthi ngabe sesenza isono na. Yebo. Ngisaqala ekuthenini mina ke isono siukwenzana weqa umthetho siukweqa umthetho njengoba ngithi ke sisemthethweni thina kabani kaKristu yabo kusho ukuthi uma umuntu eqa umthetho kaKristu nokuba ngeke ngithi kuwe ngikukhombe ngendluzana ngithi wena uzofika esihogweni because ushaya insimbi kodwa ngiyakwazi ukuthi uma ngabe uKristu engashonga ukuthi insimbi ayishaywe weqa umthetho weqa lento uKristu athe ayenze ngoba uKristu nabapostoli basitshelile ukuthi ahlabelele kanjani akusikho nje siyazicabangela ukuthi ahlabelele kanjani. Ngicela ungisizeke lapho la ukuhlabela kanjani sihlabelela ngamaphimbo ethu ngemlomo yethu usho njalo iBhayibheli lisho njalo angithi incwadi yabaseEfesu mhlawumbe uma ungayifunda mfowethu incwadi Mhlawumbe sivele siyikhothe ngenxa isikhathi incwadi yabaseEfesu 5 verse 19 yabo ithi niphendulane ngamahubo yabo nangizihlabelele namagama kamoya and then ke ukuphendulana into eyenzekala ngani ngomlomo. Okay wrong yini according to the Bible wena ongakubeka ukuthi cha umuntu oshaya insimbi wrong ukusho nje kuphume eBhayibhelini wrong ngoba akakuthathi esifundisweni sabapostoli sithini sabapostoli isifundiswa sabapostoli njengoba ngisho ngithi sithi asihlabelele ngomlomo wethu kungena insimbi kungena insimbi alisho njalo mawusufaka insimbi kungena insimbi no alithi kungena insimbi alisho ukuthi kungena insimbi kodwa mawusufaka insimbi mangithi babombatha shaya izandla manje uzohlanganisa izandla so ushaya izandla. Ngifuna ukubuza lento nje thina abantu ukucula akukho singasebenzisanga izandla zethu labantu base Europe ukucula akukho bangasebenzisanga imelody ethile ukucula kuhamba nemelody ethile so angizwisisi into ethi isono mangabe ngizohlabela kukhala something so uNkulunkulu sephazamisekile ngaze imosha apho uNkulunkulu no angithi manje mawususho kanjalo sewuyamcabangela uNkulunkulu
njengoba umcabangela nje ukuthi yona angithi mina noma ngikhuluma mina lento eshiwo umbhalo ukuthi umbhalo uthi asiphendulane ngamacunga siyakwenza lo akukhali insimbi zodwa lokho wasueda kodwa ngithi mana nawe nje ubueda nje uthi ueda ucula ngomlomo wakho kushiwa singayihlabi ngensimbi no ukuhlabelela ngisho into eshiwo iBhayibheli ukuhlabelela nje kunento eyenziwayo ake nje uMazulu mahlabele wesithimela abale kasambe sonke nokwamanje bese bethi ham kuhamba nokuhlabelela manje lokuba isithombe hey ngeke ngibabone baqhilazekile abazalwane baqhilazwa imfundiso imfundiso idoctrine angithi ke doctrine angithi ke malandela ubona uyafuna yena khona into enyakaza uba ngesifundiso ufuna ukuphunyuka ubambe my god sumo yedwa athi zaba headend la unyakaza hey bayalo labantu lekho Bambathi mhlawumbe bese isikhathi siyaphothela isikhathi sakhe lesi akunikeze mfowethu ukuthi 2 minutes nje yeah usho lento befuna ukisho okay imzuzu nje embili yes engifuna ukusho ukuthi ibandla alivezwa intando yami kodwa livezwa isifundiso elisithatha eBhayibhelini yabona ma ufunda incwadi ka 2 Timothy chapter 4 verse number 2 uthi uPauli shumayela izwi kuyisikhathi noma kungesiso ngokuba kuyokufika isikhathi lapho abantu bengayokuvuma khona isifundiso esiphilileyo isifundiso esiphilileyo asikho ekuthenini ngicabangani mina ngithandani mina kodwa sisekuthenini uNkulunkulu ufunani uthandana ngeke ngambuza sike saba nayo episode nayo Khoza phambilini ngambuza ukuthi akayilaleli yini igospel umusic nje wegospel ngoba phela igospel ihlala insimbi njalo njalo wathi unakuyilalela njengoncandweni athi mina hawo ngoba incandweni inakudlala wathi hayi music imfundiso cha wathi yena into nje umusic nje ufana nomaskandi yeah bathi ufana nomaskandi manje uyabona uboshiwe mana ke malandela ngikuthanda ngoba yabona into engithanda kuwe uyibeka exactly njengoba ngayibeka exactly awuphungulanga uyithayisela uyibeke njengoba ngayibeka othi ngiphinde ngigcizelele so yabona lo mculo lona abathengwa ama CD or odlalwa la udlalwa khona yabo and then ke bawubiza ngokuthi igospel yabo noma ubizwa ngokuthiwa igospel kodwa mina ngoba ngiyaqonda ukuthi igospel yini ngithi mina kuseyigospel yabo and then mina mangiwulalela ngiwulalela njengoba ngilalela umaskandi yabo ngiwulalela njengoba ngilalela isicathamini ngiwulalela njengoba ngilalela mhlawumbe izingane zoma or in engilalela angiwulaleli ngokuthi ngithi igospel angithi ukhala insimbi lapho osicathamini angithi ke njengoba ngisho ngithi ngikulalela konke kuyo lento okhuluma ngayo ngikulalela ugqi wakhulula ubani umbatho ngoba ngikhululwe izwi ngafika ngafunda nganethezela ngathi ake ngibe sober ayizwe sikhuluma imndeni hey ngathi ngibe sober ngoba ejubane bengizana malandela esel mhlawumbe uyikhuluma ngelinye ilanga ubaba umbatha ayithintile uthe uyashumayela ma flight kanjalo emabhalonini and then abantu basindiswa mhlambe ngelinye ilanga masiyothola ithuba noma kube kuthiwa isikhathi besikhona bengizombuza ukuthi mayethi umuntu uyasindiswa lapha nebhalonini usindiswa kanjani yazi mina ngizonicela nje nobabili ngizocela ukuthi ke sihlele olunye usuku siqhubeze lenkulumo yethu kungekudala nje ngoba yabona ukuthi ayiphelelanga mhlawumbe mbathu ukunikeza nje lo 30 seconds nje 20 seconds mhlawumbe lakho lokugcina bese ushare nenamba yakho nakubantu abathanda ukuxhumana cha bakwethu mina ngiyabonga baba ukuthi sikhulume kahle no kumnandi kakhulu kodwa ngiyafisa nami ukuthi ongathi ngiyayibona indaba yami noKhoza inzima kakhulu mase sasixoxa
ngoba uyabona wathi omunye umuntu lento ethi uJehova umelusi wami ziningi indlela zokuyishumayela ontshumayela mangasomisa a young lion like you uma ishumayela esidlangaleni ashumayela uJehova umelusi wami baphenduka abantu bayinikela bese kusukuma ikhehla lixoxe bathula abantu bakhala inyembezi umehluko ke lapho ukuthi bakhaliswa ukuthi bona bayizwisisa ngoba lo muntu okhulumayo uyihambile lendlela nami ke ngiyavuma uyoung lion le ubaba ukhoza ngiyayizwa ukuthi yasha kodwa kudinga sibe nethuba no so lokuyixoxa kahle soyixoxa nje kahle I think komele sizisikali is enough bakuthola kanjani inamba zami ke 082 2270751 yes ngokwambathi siboko ngihlala khona la eGoli hayi indawo ayiyodwa ngitholakala endaweni eziningi ngenxa ukuthi ngisebenza amabandlela amaningi siyabonga kakhulu mbaba bakuthola nje Mkhoza Okay, mina ngithola enambeni 0645561780 yes and then ke ngihlala eBoxburg ngikhonza ebandleni kaKristu eliseFosturus elingayishaya insimbi futhi okuthandaza umuntu oyedwa. hawu sazoyenza ke ngicela ukuthi ke sibambelana namhlanje sazoyenza kanti nophopho siyabonga kakhulu ke sibambelana namhlanje sisazobuya siyiqhubeze lezi ngqondo soba nazo kaningi sanithanda kakhulu mfowethu sibonani kwi episode yethu elandelayo God bless